Asiphinde sibingelele namhlanje futhi kuyingosi zethu eziningi ezahlukahlukene lapho ngihlangana khona nani nginicebisa ngezinto engithi mina ziyisintu ziqikeleleni ngaphambi kwa uthatha imithwalo nemali yodlala ngayo uthi yohlola. Ngifuna namhlanje ungena nje engxenyeni yesibongo. Sengiyangazi ukuthi isibongo ngithi siwukhiye wokuvula nokuvala izinto zakho kanjalo sifane investment. Kodwa kukhona xabana khona. Uyazi ubona sixhaphazeka nje namhlanje. Sixhashazwa ukuthi ignorant asazi. Sixhashazwe ukuthi ngizothini siyafuna siyadinga lo ngesingisa bathi desperation. Uyazi ukuthi umuntu desperate umuntu usho noma yini. Umuntu angathatha umchamo wakho uphuza ngoba udesperate ngoba wazi ignorance. Yilani bulawa khona ke abantu benkosi nibulawa ngenxa ye desperation ne ignorance nishawa yiloko. Ngicela uze laphe la ku ignorance ngokuthi ke uresearch ufune ulandele ufunde encwadini ngezinto zesintu amasiko. Musu kuvumela ukuya kumelaphi wendabuko ukugobela ayokutshela into errong ngesintu ngoba efuna ukwakha imali noma ekudukisa. Yilokho engifuna ukukhuluma ngako namhlanje. Isibongo ake ngiphinde ngithi halamusa. Uma ubabu wakho noma wakho begcagcile kwaphelela ngesintu. Wabuka babu wakho. Uma ubabu wakho elobolile bashada ngomshado wasentshonalanga benyakatho western marriage wangacaca. Usembangweni. Okulula futhi ukuthi uphume kuona. Ngizochazela. Okwesithathu. Uma ubabu wakho azalisa uma wakho wakuhlawula wangalobola wakuboka ma wakho. Ngakho awukwazi ubisibongo sababa wakho ngoba nakahlawula. Okwesine ubaba wakho azalisa uma wakho angenza nje zero lutho. Awuyena wakuboka baba wakho wakuba ma wakho. Oka5 uma wakho athe shadile egcagcile bese phinga alale nenye indoda athole wena uyilongwe wena owalapha la eshadele khona. Khona lapho uma ubaba wakho ashada noma wakho wagcaca washona ubaba wakho uma wakho wayesejona noma umuntu wathola wena owalapha ya wena. Yila ngifuna ukuthi ngingene khona kakhulu ke la. Ngingakangeni la ke ngize la kuloko engithe ngiyabuya kona. Kukhona lento okuthiwa ukushadisa ubaba wakho noma wakho. Ngicela abantu benkosi ihlukanise. Uma wakho ahamba emhlabeni ethi bantu abami nize ningicacise nomyeni wami nikwenze lokho. Uma ubaba ahamba emhlabeni ethi bantu abami nize ningicacisele unyoko anokwenza lokho. Hayi lento enziwa namhlanje. Kuthiwe ingane yakho izomela umngakho washona. Umfana wakho uzomela ubaba wakho washona. Ayikho lento. Uphuma kanjani pho kulenkinga? Lalelani bamethu. Uma ubaba wakho alobola uma wakho kwangagcacwa washona ubaba kumbe behlukana ulobolile ubaba ngizwa kahle. Nanje lokuphuma ngoba kulotsholiwe akuhamba bakuboka baba bayo negotiate naboka mama uchaza alobola sicela lamalobolo kube yiwona esithenga ngawo lo mntwana abuye ezikithi bese kwenziwa imbuzi ngapha ezeni nesikhumba nohlangothi afika biwa kuthiwa cha ngoba kwalotsholo lawa malobolo sesiwa director kumntwana. Uma babuye noma wena bashada ngokwasentshona ngomenyakatho western marriage kodwa bangacaca bashona bobabili. Musani inkosi yami kubashadisa. Iyane khabonyoko niyokhishwa nangembuzi based on amalobolo bese nifakwa ngapha. Uyabona lento okuthiwa enelobolo ihlo nonyoko kwasho
awazi babe ngacacelani ngani awazi babe ngalandela babe ngashadelani ngani uzothina ubaba wakho uma umshadisa noma wakho abuya athi mfana wami yini ungishadise nomuntu angamfuni yinto yokufika le efika nathi inyanga ezihlulwa ukuhlola ezihlulwa ukunqaqela inkinga shortcut to healing ingakho ngalapheki nje athi umuntu ngabashadisa mina kodwa kwenze bulutho bantu benkosi ake sizibheke into ezingayakhi ingqondo ngiyadlula lapha bese ngizofa futhi khona lapho inkosi yami ngikhule kuthiwa mina nkosi yami khonto kuthiwa ukipita abakipita abantu khona namhlanje abantu bazalisana ingane sebeyohlala ndawonye ukipita lo umuntu wanakho uyalobola usethatha intombi uhlala nayo ingane sezibiza yena ukipita lo ake siyeke lento ngoba iyona le ecreator usizi einganeni zethu iyona le creator izingane ezikhula zibe igebengu iyona le creator izingane ezikhula zibe imidlwembe mangithi imidlwembe ngiyangazi ngikhuluma ngani uyabona namhlanje makhuluma ngomuntu omnyama khuluma ngomuntu ongazazi okuyethili nje noma isiphi isitolo Pick and Pay checkers nombani uyakubuka nje intombazana qhamuka umlo hello madam wena uyakubuka ngobani uxabene nawe namuntu omnyama inkingi inomuntu omnyama edaba lokho engikhuluma ngakho ayikho lapha kumlungu bese ngidlula lapha ngakho ke ukukipita ke nikiyeke abantu benkosi ake nilobole niqede nithi tu bese nihlala ndawonye kugcagcwe uyazi ngiyaprefera mina ukuthi nuyeke umshado wase West weRing njengoba ngifaka iRing nje nuyeke lo mshado nuyeke ake nenze umshado wenyongo ngoba iwona oweqiniso ngangicabanga ukuthi ke mina after 1994 abantu bakithi abamnyama bothi wow sawina sesifuna ukwakithi kunaloko bhememe zangena izamanye amazwe aseAfrika zasixova zasiqeda niyawabona amatenda agcwele yonke indawo zasixova zasiqeda sixovekile lidla iqiniso nabo indlela yabo kodwa ke engizama ukusho ukuthi ake senze izinto zethu zesintu zibe isintu ngokwesintu nakho ke la ngifuna ungena kule phuzu lesihlanu ke manje la lengane unino begcagcile wayeseyithola usethi kugobela kayo yazi wena indaba ube nenkinga wena ingoba wena fanele uyofuna ubaba wakho mayibabu amthola uyise akahambe kuba manje ayokulobola kuboka mama uNkulunkulu wami kuboka mama umwakho akusena walaphana nje soko walaphana yabona ugobela sasho njalo is taking chances yilo muntu omfumfuthayo ofunayo ukuthi konje ngizoyakha kanjani imali kulomuntu waphela ukwelapha namhlanje sokwaba imali akusekona lokuthi ulapha ithongo usulapha imali uyeka ithongo elihlupha umuntu ngicela ukuemphasize lokho mawuyohlola ugobela akolapha hayi okukuhluphayo hayi inkinga ngizokhuluma lokho ngokulandela ngeenkinga akolapha ithongo okuneli kuhluphayo usukuza umuntu namhlanje ethi baba Mkhize nginenkinga ukuthi inkinga ukuthi uyozibala sibe u10,000 inkinga masingadlulela ngeke kwenze na into edala inkinga umuntu wenkosi ukinqenga ngemoto nje nakya ubanakelwa abafazi nje nakya yingane esikoleni nakya bese sifika thina bogobela idligobongo khona kuzophela le inkinga yenza athi umuntu akahloli usibona ungitshele zonke inkinga zami mayibabo ujabulela ukuthi wena uhambe wayohlala ebenchini lokubamba iqueue wakhokha imali yakho ukuyorepeathelwa izinto zaziyo akunjalo hamba utshelwe obungakuboni ukuthi nayi into edala le nkinga onazo engadingeka uzirepeata mina ngizonzela isibonelo esigodlweni emlambo omunye mina mkhulu kakhulu 3 minutes ungenile ngoba uthi ungena bengihlapha phezulu kwendaba manje bamkhize manje kunenkinga enjena manje kunokuthi kahle ukingane emoto imali ayikho umuzi uyahamba ingani lokhu nje ufuna ngiqamba amanga so ke ake sihlukanise abantu benkosi awuhlushekiswa yinkinga uhlushekiswa umsuka wenkinga
Ngizokhuluma kabanzi kuloko enkulumeni yami elandelayo. Kodwa engiqonda ukusho la bengiqonde emini indaba yesibongo. Ake niyekeni lento yokuthi niyolobola nolobolelo bababeni. Ake niyekeni lento yokuthi niyozihlawula. Ake niyekeni lento yokuthi nozilobona. Ake niyekeni lento yokuthi sengibatholile abakithi ngakho ke mina fanele ngibize abantu. Mawuyilonge nje. Kuphelela lapho. Ingakho ngithi ignorance leshakwa. Ngenkathi ugobela ekutshela lokho nawe uyavuma. Khona lapho bese ngiphesha ngenkulumo ethi athi umuntu kumbhedela athi bethu ugobela hamba yokwenzela imbeleko yabo kababa wakho mayibabo. Awukwazi ukwenzela imbeleko yababa wakho phela uba khona makube ngashadanga. Ngakho ke ukuyigoqa lenkulumo yami lithe lami bantu benkosi ake nifunde isiko nesintu ukuze ningaxhaphazeki ngoba nixhashazwa ukulamba nokungazi. Bamba lwa abafana nomkhizi kodwa umungene esigodlweni sakhe akakufundise nje just to teach you. Listen, 1 + 1 = 2. Ke kufika umuntu athi bamkhi ngicela ungijethe abantu abadala bangeniswa kanjani. Sengingeniselwe izinyanga angazi ngaka. Udlala lowo muntu. Khumbula silambile sogobela sifuna ukudla kodwa sizodla kubani kuwena. Uwena oyikhekhe thina siyinyosi. Ngakho ke ayikho into esemqoka njenganaleyo. Ngiyavala ke manje ngilithe lami uma wakho akuthola ngaphandle kade ecacile wena uyilongwe lala eganele khona. Kodwa mama musu ukuthatha ingane uyithole komunye umuntu uhambe uyogana nayo ufike uyifakile siyasibonga uyidukise uyiqedile for life leyo ngane akuyona ma shiya ingane kugogo wayo shiya ingane ibize lapha yana musu nawe baba musu ukuthi uyayithenga ingane ayithengi ingane uyenze sibongweni sakho nkosi yami ayikho leyo nto asigoqe lapho ngiyabona.